Isigcawu se-16 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. UMbalula noMazwakhe kudingeka ukuba badele indawo bayombamba kuZondo noThabo ngesikhathi abazali bedinga indawo yokulala. Kulalwe ebusuku kakhulu khona njengoba bekudingidwa amasu namacebo okuyofuna uZolile. Imindeni yomthathu owakwaMkhize, owakwaNtuli nowakwaBiyela ubuzwakala uvumelana ngokubaluleka kokutholakala kukantombazane njengoba kuyingozi nje ukungaziwa kokuthi uphi kanti. Kuhlukane kuyolalwa kungazeki ukuthi le nkatha yenkangala bazoyisonjululelwa ngubani. Abesifazane balale lapha kwaphela. Njengoba kusa nje uma sithole noMasibeko bahlele egunjini leli lokuphumula bahleli bayaxoxa. Uphela usevukile kodwa usalele embhedeni. Uyabezwa njengoba bekhuluma njengale. Hey, izinto sezashintsha-ke kodwa ntombi kaSibeko. Thina sakhula abantwana bazisa imiyalelo yabazali babo. Kwakuba ukulibeka kanye nje komzali siyogijima sibanga ukuthi senze njengoba eshilo ukuze siyintshontshele isibusiso la inhliziyo yakhe siyijabula ngokuyithoba kwethu. Hayi lisho liphinde lelo ntombi kaMondisa. Phela ukuba kwakuya ngokuthanda kwenhliziyo yethu. He, ngihamba sicacelanga thina lapha esikhona namhlanje. Umuntu wayenezeshele zazi ngamagcokama engahlalwa mpukane. Amageze insizwa, izinto ezayinyathela ngokwesaba umhlabathi. Ha? Hey, ungabusaya lapho Masithole. Ungabusaya lapho Masibeko. UMasithole emamatheka ehlabusa nabebusweni. Mina ngikhuluma he ngezeqa amazolo ezayihamba icokama zikhetha amabala. Athule uMasithole ekhumbula ukuthi hey anikini ikhanda amonyoze hey kukhona enye insizwa yakwaKhumalo uSonke eyayisingilandele futhi nami sengibona ukuthi hayi isiyoyingojele echaya izandla uMasithole. Hey, uyayazi yini leyo nto kaSithole? La insizwa yayiqala ikweshela ungenandaba nayo. Uyithuke uyithele ngamanzi kodwa kuthi uma kuqhubeka isikhathi uzushawa nje uvalo uma uyicabanga. Mina-ke ngangize ngikho udaba ngiyifayele ngalo lapha kwizembatho zayo ngikhale ngimemeze umuntu engangibambe engangenze lutho kodwa ngikhale engihila nje ngamazwi. Oh hey, lezo nsuku la sasiyizintombi zesigodi kuligugu ukulandelwa nje uncengwa umuntu owayekwenza ubone nje ukuthi akaselutho ngaphandle kwakho. Abesilisa babesenza sizizwe sinomsebenzi wokubabambisa usizi abaluthwele lokuvusa imizi yoyise. Hey, lalilihle lakithi Masibeko. Lingafelwa nkonyane futhi weMasithole. Izintombi zaziyigqaja ngobuntombi bazo, ziyizithelo nezimbali zesizwe. Ubuhle besigodi babuse kuyiphatheni kwentombi. Sonke sasilindela simaganga ukuthi obaba bazowisa ogedwane beyinkabi besibonga nje ukuthi size singene ebuntombini umuntu wesilisa singamazi futhi simesaba nje nanokuthi nje ake asithinte nje. Oh, usasho ukuthinta. Ungathi ngisho nokuxhawula kwakusabisa nje kukodwa. Kodwa-ke ikhathi sezaphenduka Masibeko. Amadodakazi ethu sekuyiwona sekutshela kabanzi ngothando. Thina sasingalwazi uthando. Sasibaleka sizephula uma insizwa ike yathi nje ngiyakuthanda. Ileyo-ke inkinga engibhekene nayo lapha yakwami. UMasibeko uZolile wangitshela ngizwa ukuthi yena akasoze ayinikela la inhliziyo yakhe ingekho khona. Ukhetha unhliziyo ngise. Mina sengikhuleke ngancama ngalabatwana Masithole, Masibeko. Ngizamile ngayo yonke indlela ukubonisa lo wami ukuthi kunendlela ebonakala iyinhle emehlweni abantu, kodwa isiphetho sayo sibe siwukufa. Kodwa kwanhlanga zimuka nomoya kumazwi akhe. Siyihlwanyele kabi le mbewu kunesiphepho. Ayiweli la sihlose khona. Yemuka nomoya Masibeko. Heyi, ungabe usasho nomoya kaMondisa uhamba nezikhukhula uqobo lwazo, futhi ke mina angisazi laba batwana sizobenza njani. Mhlawumbe kuyofuneka sibayeke abatwana kaSibeko. Avuse ikhanda uphele embhedeni, asukume ahlale ngezinqe, ancike emqamelweni, alalelisise. Kanjani kodwa kaMondisa? Hey, indlela uMazwi wakhe akhuluma ngayo ngendodakazi yakho, ngisho kuyise uqobo, ikhomba ngokusobala ukuthi impilo yakhe useyinikele kuyona. Futhi angiboni ukuthi kukhona okusayokwenziwa manje ukushintsha indlela laba batwana abazizwa ngayo omunye ngomunye. Sanibona bazali, ngiyethemba oma balale kahle. Upheli ecikica amehlo, usagqoke ingubo zokulala, adlule aye egunjini lokugezela, afike ahlamba ubuso. Nizophuzani? Itiye noma ikhofi? Babukane emehlweni abazali. Hhayi, yithi silinde obaba kuqala ngaphambi kokuba siphuze mntanami. Umthetho awuvumi ukuba sidle singakazi noma bona badlile yini. Anqekuzise ikhanda sakuvuma uma sibeka. Hayi, kulungileke. Upheli asondele ezohlala lapha eduze nabo. Bhinca noma yithawulana nje mntanami. Obaba bangangena noma yinini. UMasibeko esho nakho uphela ugqoke ibhuluku elikhanyayo. Oh yebo ma. Uqinisile. Ejikela egunjini lakhe lokulala. Basale bebukana abantu abadala. Uzothile yena. Into nje sengathi uyitheku. UMasithole ehlebela uMasibeko. Nginganenzeli-ke noma mhlampe ijuice boma nje ijuice. Eza ezohlala esofeni owawungaphesheya kwawo. Lutho nje mntanami, angeke yehla nakwehla leyo juice. Shayela umazwi wakho ucingo. Nebala alishaye upheli lukhale lingabanjwa azayeke. Hayi kulungile mabayekwe sizobona ngabo. Kudlula ingelosi. Madlamini. UMasithole. Yebo ma. Uphele ehlala ngokuziqoqa. Ubaba ukuthandile. Futhi ke ucabanga ukuthi wena nomazwi wakhe ninohambo olude olunilingene. Angibona ngaphutha-ke endleleni owenza ngayo izinto ngaphandle nje kokwehlukana ngokwey'ndawo enikhulele kuzona nomazwi wakhe. Engingenasiqiniseko sakho ilokhu ukuthi umiphi ngale ndaba kamazwi wakhe noZolile. UMasithole ashaye isikhwehlelo uphele. Empeleni nje ma uZolile umuntu wokuqala umazwi wakhe angazisa ngaye ngesikhathi siqala ukuba ngabangani. Waphinde wangicacisela futhi ngokujula kobuhlobo bakhe naye. Ngiyazazi izifiso namaphupho kamazwi wakhe ngoZolile. Ungitshela konke imihla namalanga. Ngingephike umazwi wakhe ungowesilisa oqotho noma ubani umuntu wesifazane angafisi ukuba naye. Kodwa emveni kokuyiphila into ayifisayo ngoZolile ma, lokhu kwenza noma ubani onezifiso ngomazwi wakhe eyingaphezu kobungani nje ayihlehlise. Kunalokho asebenzele ukuthi leli phupho lalaba ababili liphumelele. Ngiyamthanda umazwi wakhe ma. Futhi kwesinye isikhathi sengiye ngingaqondi noma ngimthanda okungaphezu kobungani. Kodwa ngineqiniso lakho ukuthi akukho kuyomehlukanisa nesithembiso sakhe noZolile. Isithembiso uMasibeko noMasithole bebukana. Isithembiso sani?